Saseleyo ndawo mina ngiyaqasha. Manje ngisaselapha ngaqasha. Bafana bakithi ngithi akukho alelo. Sengishintile ke njengamanje kodwa kusaseyona kasavitha ngifana kithi. Kodwa sengiqhamuke ngomunye ushulu. Angithi uyabona lo shulu nje. Akusiwona abafana abancane. Isitalo lona sithole mfana kithi. Njengoba mfana wami. Yep. Mfana kithi ngeke. Lalela ke mfowethu. Lese ngisigqokela njengamanje. Sisodwa mfana kithi uyasithola ngo-400. Uyangizwa ngithini? Uyasithola mfowethu ngo-400 kodwa mazimbi. No. Mazimbi uyayithola ngo-600. Mazu-4 uyayithola ngo-1000. Futhi mina ke engaku-advise ngakho ukuthi uthole 4. Thatha 4. Akuba 4. Akuba 4x4 bafana bakithi imoto esembakaza kuphela. Lalela ke bafowethu. Wonke umbala kanza kwethu okufunayo because uthola. Kodwa kusiwona abafana abancane. Bavezele mfowethu. Yonke bafethu imbala esinayo. Bavezele inkabi yami. Lona abafana lesi bafana bakithi ngizosithengela umkhulu bafana. Ngizosithengela ikhehle. Akusiwumbala abafana. Sithola hayi. Hayi lapho bamfana. Veza sithola. Veza kanti man umuntu sihle lesi ngesigqokile asikho sihle. Hayi uzayiyeka iCamera sithole mfana ibambe mfana ibambe.